Namuhla sizokhuluma mayelana nokuthi yiziphi izimpawu zokukhulelwa kusencane okungamaviki amabili. Ngokuvamile kulezi zinsuku zokuqala, izimpawu zokukhulelwa azicaci kakhulu. Kungenzeka ungazizwa lutho nhlobo. Lokho obukujwayele ukuzizwa ngesikhathi somjikelezo wakho wokugcina wokuya esikhathini, yikho okungenzeka kuphinde kwenzeke njengobuhlungu obuncane besisu, noma uzizwe uphathwa kancane yisisu noma mhlawumbe uphinde ukhanda. Kungenzeka kube khona ukopha okuncane okubangelwa ukufakwa kwembrayo esibelethweni. Kuzoba njengamakhashazi egazi amancane. Emuva kwesikhathi uzoba nezimpawu eziningi, kodwa emasontweni okuqala kuzoba nzima kakhulu ukubona ukuthi yiziphi izimpawu. Kodwa ungahamba uyohlola ukukhulelwa ukuze uqinisekise ukuthi ukhulelwe noma cha uma usuphuthelwe yizinsuku zakho zokuya esikhathini. Ngiyabonga.